or create a conflict with people. Like maybe if you are a person who's different and who sees things different from other people, I don't know what causes that, because at the end of the day, I end up having enemies. This thing ends up creating a stumbling block in my life. And sometimes I feel good, okay, sometimes I do go through rough patches, knowing good, you know what, you're educated, you've got experience, you've got whatnot, but you can't maybe secure a job. Actually, I can secure jobs, but I can't stand because mina wanginyanyisa nyangala. I just leave that job, like to find another one. I don't know if you follow, Gogo. Hey, Like yabo nonke nje sukela kulowo wokuqala nje okhulumile. Ngiyezwa, angizwa, niyanginyusa, niyangehlisa, nibheke eceleni, nibheke eceleni. Akekho nje umuntu oseke Gogo, wafika asikunyusi, ngqo. ngichaza ukuthi Uyanginyusa, uyanginyusa, uyangehlisa, uthi wena kukhona ukukhuluma kumuntu, kodwa ukhulume kumuntu ungakhulumanga kumuntu. Phinde umuntu akhulume nawe kanti nawe ukhuluma naye. Manje lo muntu uma ukhuluma naye kanti naye akakhulumi, nawe awukhulumi. no, Uyabona nje, that's ngiyabona not what nje. I said, Gogo. I said Senza lento eniyenzayo nina, hawu, nizongisanganisa phela manje. Abakhona abantu abangenza kanjena, athi umuntu ngiphuphe ngithi ngiyehla esitebhisini kanti ngiyanyuka, ngaphinde futhi ngabona ngehla esitebhisini kanti hhayi benginyuka kahle kahle. Hawu, kahleni nina. okay-ke Gogo, asikhulume ngokunye-ke, kukhulunywa ngani namhlanje? Hhayi, musani ukungena uma ningenalutho enizokukhuluma ngampela. Hawu. Kodwa Gogo, ngichazile nje. Uchaza ini ngempela ngoba phela into nje iqonda ngqo into uma unenkinga. Uma ufuna ukuzoyixoxela wena Thani Gogo, mina ngizoyixoxela nje. Hhayi ukuthi manje all my antennas are out, ngihogela yonke inhlobo yomoya manje ngoba ngifuna ukusiza umuntu phela. Kanti umuntu uzothi nje, hayi Squeezer kunjani Skoni, uyaphila Skoni? Uyabo mina sengifake isigqoko sami sokusebenza phela mina ngithi. Uyangihleka uStompi. Serious. Naye nje naye akekho serious naye nje-ke. Ake nibuyele emuva niyocabanga ukuthi kahle kahle sizoxoxa la noma sosebenza. Gogo, nedwa uyangala. Okay, qala phansi-ke nginikeze isikhathi sami. Qala phansi ungitshele ukuthi uthini. Okay, ithi ngiqale phasi Gogo ne. Nginenkinga ye-short temper. Kangangokuba like ngiserious guys. Kangangokuba ihliziyo yami isheshe iphele, so angazi ukuthi isidalo or mhlampe izinto nje engizihogola la endleleni. Kangangokuthi like angikhoni nokusebenza, angiqedi vele inyanga. Makuphela i-3 months kusuke sekukuningi. But I do get imisebenzi, I do get, but nje mangifika lapho kufike kube nento engibhorayo or umuntu anje athi ujoke nami, mhlampe mina bese ngithinta ngenye indlela, like ngiba too sensitive, and then igcina futhi ngicreate-ela nama-enemy because ngizogcina mhlampe nguphendule kabi. But mina would say angisukeli bantu, but if you were to do that, then kuphendula ngiba ne-anger eningi. But uthi mhlawumbe akusunguwe ongicalile, mhlawumbe I'm just having a bad day, wena ungijokele waba sawa so namhlanje, and I'm just having a bad day on my own, and then manguphendula nguphendula kabi. So this thing ihambe ingenzela stumbling block, kube sort of bangathi it's a depression, ngiyahlala ngiyi-one ngibe stranded. Ngiphinde futhi ngithola imali, mangithola imali I would just ngiyiphuze yonke, because I know ukuthi it's not difficult for me to make money, but again
thola umsebenzi ngiphinde futhi eish, ungibhore. I don't know how. I don't know ukuthi is it psychological, is it spiritual? Into nje Uh, kanjalo gogo, like short temper, anger, yeah, and then you and become a alcohol. jokester. Then you're serious, but actually you're cackling, you're laughing like you know, and then you're serious, and then you're not. Maybe you're telling me the story. Maybe you're telling me the deepest. Maybe you're just joking around. Maybe you're just saying hi. Yabona nje, yeah, Nkosi yami, ngiyakuzwa mina. Ngiyakuzwa mina. Ngiyakuzwa mina. And engikuzwayo. And today I'm going to not be a sangoma, ngizoba a psychologist, which is what I am actually, but in indigenous psychologist. U-indigenous uzothi um kubambene kabili la kuwena. Uyabona kunento ehamba nawe ehamba nawe esatokoloshe. Uhamba ungazi ukuthi kiki yabona uyayidlalela u-mischievous, and then bese kuba khona umngoma ohamba nawe olinda ukuthi ilokhu eguqile, ulinde ukuthi angene emanzini, angene ekudleni kwakhe, angene ekulungiselweni izinto zakhe. Naye eselindile kube kukhona izinto zasebuncaneni bakho okuyizinto ezaba ukulimaza idlozi lakho. So to put it in the psychologist way, you have your inner child, and your inner child was abused, and your inner child being abused, there was an injury to your spirit which allowed a weakness, a leak, a crack to open for an entity to attach itself and to live with you like your twin, like this. So when you're supposed to be serious and talking about things that are really deep down to you, this mischievous Mkovu Togoloshe character comes out and speaks like Didisa like, and so you don't get to resolve the deepest injuries and traumas because the entity makes everything light and frivolous, and makes it sort of irrelevant, and then it never gets dealt with. And then what happens is then you have to take alcohol to medicate the pain, and that is a cycle now that you're in. Ngoba uhlala nalo, uhlala naleli wele lakho eliyilokhuzana, ilomkhovu lo, or tokoloshi lo. And then bese kuba khona on a deeper level ubizo ke manje, the ancestor. That ancestor has been waiting to be brought to life, and it's not happened. So what I would suggest is, firstly, ukwazi ukuthi uqhelukise lo moya lo kaMantindane Tokoloshe Mkhovu ohamba nawe, ngoba iwona okwenza ube ngazuthi you are light-hearted, but actually you're being serious. And to be serious, it interferes and starts making things light and frivolous, so that yena angabanjwa kahle kahle. So kufuneka umbambe and umsuse kuwena, umtshele ukuthi ngiyaxosha, buyela kumnikazi wakho, awusebenzi la kumina, angikwazi, angikufuni, hamba. I-ritual ongase uyithole ilapha ku-TikTok, ku-YouTube. I-ritual ekhulunywa ngokuthwetshulwa, noma i-ritual ekhuluma ngokususa isilwane kanjalo, uyilandelele, uyenze, uyiqede, uhlambulule leyo nto leyo. And then you need to deal with the childhood abuse, where umoya wakho was not able to ukhulume, uhlambuluke ukuthi bakwenzani,
and that it was not your fault, and to make sure that wena ukhuluma naye lo inner child wakho, ngoba waba nokuhlukumezeka ngalesikhathi izinto zenzeka kuyena, ku-abuswa umzimba wakhe. And that's where your short temper is coming from. Ucasulwa yile nto yokuthi when you are supposed to say your truth, people are not taking you seriously, and people never heard your side of the story, and there's an assumption ukuthi you seduced someone or that you played a part in what the trauma was and what happened to you. And so you being able to give yourself the space to actually then bring that out of yourself, to talk about it, to mention it, to speak it out, even if you're just speaking it out emakanjeleni or something, or emanzini, a bowl of water. Ukhulume ubikele umdali wakho ukuthi kwenziwa kanje kanje, kwenziwa ukuthi nokuthi kumina at this and this age I was innocent, and now I want to take back my energy that was taken by those people, etc., etc. So kubalulekile lokho ukuthi you give yourself that space, because that short temper is really just that you've been frustrated about not being able to speak your inner truth and be listened to. And so if somebody just shows that they're not really connecting, then it's like this is the same person as the people that were not willing to listen to me, and you eject them, and you let them go. So ilapho kulezo zinto ey'ntathu, and you need to figure out where you want to start, and just start. Uye ebhodleleni lotshwala to dim the pain. Just be done with the pain, but open yourself to now talking about it, and talk about it on your own, with uphahle ngaleyo nto, ukhulume uyikhiphe ngaphakathi. Cishe hamba somewhere lapho khokho, ngiyabonga. Kodwa-ke nale yokuqala nale yesi-2 yavela, I think uyayibona ukuthi into kanjani. And then le abuse and whatnot, I can't talk about it in public. And then ke le yesi-3 yanobizwa, something like that. Nayo into ngihamba ngizwa, people are saying it sekuthi it's just what people tell me, and I've been told since I don't know, I was a kid. But ayifikanga kimi direct, yabo, ukuthi vele ngazi ukuthi okay, nayi lento ekhulunywa ngayo, ngi-accepte or ngiyi-resiste. Well, let me put it like this. Grew up ngiyi-resista through dreams. I was one person, I can dream into ezokwenza kusasa, I would see everything, but through churches wabazalwane ngiyi-resist and whatnot. But bengafiki direct, I had signs ukuthi man, I'm different, I'm not normal, I've got a gift of seeing, but I'm bengiyi-resist. saying, yeah, so that's what I have to give you, and that is for you to do with whatever you wish. But nami-ke bengiphendula lokho, and I leave it with you now. Umthwalo usungakuwena, angidlulele kulo okhona ongakakhulumi. Uthini lapho mngani? uStompy-ke, let's come back to Stompy. Uthini weStompy? Usehambile. Uvula i-mic phela Stompy. Sanibona Roxy Aki, and Siyabonga Thembi, and Umjogwana is in the house. Wink wink is nice. And Connie, kunjani Connie? You're early this time. And ubanomunye konje lana engimbonile ngangabingelela,
is Roxy says ngikhehlelihle. All right. And Lloyd says go to a psychologist. Yeah, no divine love is in the house. Kunjani divine love? Mabusi, uhlekani Mabusi? Vele bebelokhu bengehlisa benginyusa bengazi ukuthi bafuna ukuthini. But eventually we heard them. And recharge your family. It says, colleague, I'm so happy to see. Ngathi uyasebenza lana, let me run. Nice one. Nice one, colleague. Umnyovu is in the house. Siyathinyelana. Uma kukhona iminyovu, be careful. Siyabingelela emakhosini, siyajabula futhi ukuba nani salukazi. Thank you. Thokoza makhosi. And Tembi is tapping away. That is nice. And thank you for the gifts, Tembi. Vesitini utu Roxy, I had a dream. It's lovely. If people are dreaming, that's great. Siyababongela abantu benkosi. But what are you contributing to the live? That's what I'm wanting to know more than anything else. Ukuthi, you know, sekunomkhuba nje okhona ukuthi kahle kahle uyabona nje mawulana, it's just to get something out of it. But what are you contributing? What are you contributing to the house and the community of the life? Nayo nje enye into ukuthi don't be just takers, be givers too. Stompy, are you still there, Stompy? Can you unlock yourself and say something? Because I thought we were dealing with your story, but Nomabusi is supposed to be here, but I'm born. Okay. Whew. That was a lot. So the idea is that, you know, you bring problems, and truth of the matter is doesn't have to always be about you bringing problems or you know, answering questions. Sometimes it can be about you making your own contribution to this live community, Yabana. And so do that too, you know. And Roxy, I mean, not Roxy, but Doc Mim Shark is in the house. Greetings. Please don't ask if you can ask, because that's just a waste of my reading glasses. I don't need to read a comment if all it's doing is asking if you can ask. So unless you're asking a question, don't ask if you can ask a question. Please. Namhlanje ngathi kunama short-tempered. Short-tempered is coming out. Patience is not a virtue today. But anyway, sizobona nje. Sanibona. Njani sisi? Siyaphila njani futhi? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa nje ungena kwipaneli yakho oqala. Ngingazi ukhuluma ngani. Yeah. Mhlambe ngicela mhlambe ungiphe iclarity. Ungadini. Kanti bungenelani wena? Ngingene ngewindi. Ungadini. Ngisasho namanje. Manje inaye ne-TV ubuka mina noma ubuka i-TV noma wenze njani? Ngibuka wena. Uthini kimi? Njengoba ngisho ukuthi ngingene ngewindi. Ungene ngewindi boneni kwathini kuwe uzothini manje? Ungene ngewindi maqede wangena kwipanel. Yes, ngine kwipanel ngewindi. Mhlambe inhlanhla yami mhlambe uzongisiza. Njani? Kwazela mina ukuthi ngaze ngizokusiza.
So angawusebenza kanjani mhlambe ngesintu angazi ngene kwipaneli yakho mhlambe nje ngiba nje ngiyaxolisa ngithi Yeah, ngiyaxolisa yeah, nangithi and again ngiyakufolowa but bengifisa ukwazi mhlambe umama orusisi njengoba kwipaneli yakhe isangoma okay ukuthi makho abanye-ke abangiphaphelayo bangibiza ngogogo, but anyway abangangiphapheli bangihlonipha bathi makhosi. Abanye-ke bangasho ukuthi sibosh, bathi sibongile, bathi bongi. Abakithi-ke labo bangaziyo bangikhula nabo, so angazi ukuthi which character are you okay hoping for? no singiyakuthola mhlambe Ngiyangithola. ngiyakuthola yes mhlambe umbuzo engingawubuza umakhosi uhlola online or uyayena Ngihlola online privately, angihloli kuma lives, but ngiyafundisa kuma lives. Siyaxoxa futhi kwesinye isikhathi abantu babuza imibuzo, and then nginey'ncwadi, ngiyi-author, ngibhale iy'ncwadi ey'ntathu. okay Eyodwa isebenza ngethunywa, enye isebenza nge-black magic, ichaza ngayo, enye ikhuluma ngobambo lwakho. okay mhlambe ngibuze Zikhona. ungadini Yeah. sokuphazamisa mhlambe ngizobuza omunye umbuzo mhlambe ukuthi mhlambe I think and I hope mhlambe ulike ZN Yeah. umbuzo wami mhlambe Uthi yenza mhlambe umuntu enza direct kuwena nixoxe naye direct angixoxi kahle mina nje, angiyena umuntu oxoxayo. Wena ufaka imali, uthumela i-proof of payment, ufone ngesikhathi se-appointment, ngihlala odabeni mina ngikuhlolele, ngikhulume nabakini, bangixoxele iy'ndaba zakho, ngikutshele iy'ndaba zakho. That's it. so which means awenze mhlambe ukuthi ngize direct kuwena Asikho isidingo sokuza direct kumina ngoba angiseyena umuntu osalinda abantu abazoza ekhaya. Elami manjena idlozi selikusebenzela noma ukusebenzisa ekhaya lapho khona. ya ngiyakwazi lokho uqinisile cause khona wangisiza I think wayeboshiwe ngezimo ethize engichaze la online yabo mhlambe mengabuza mhlambe ukuhlola online kuba imalini Uzongena ku-WhatsApp, akuyona into yabona nje, uzongena ku-WhatsApp uthi hello, uzophuma nje automated message ekuchazelayo ukuthi ngisebenza kanjani, ngihlola kanjani. okay mhlambe okugcina ungadinwa nje imbuzo yami mhlambe umsiza ngemithi or just i-talk cause khona umfuthu wangisiza mina wangitshela ukuthi okay inkinga nginawo the time kwafuneka ngithenge imithi ethize engekho yena personally ngakwenza lo wangisiza so sengibuza umbuzo wami ubhekise kuthi mhlambe let's say sengiyayiveza inkinga yami or ngiyahlola kuwena so usebenza ngani amanzi noma imithi mhlambe imithi lo muthi imithi uyangitshena mhlambe imithi ukuthi no hamba uthenga umuthi kanje kanje wenze kanje kanje
Hayi uzoya ku-channel u-YouTube bese ungena esikolweni-ke sakwaSangomanene ubheke zonke-ke indlela engisebenza ngazo zilapho nje. Ya, ngikwelapha Okay. ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Kwa-YouTube uzofica amakhambi, uzofica amakhandlela, uzofica amaqanda, njalo njalo, asebenza izinto ey'hlukahlukene. Angiyona inyanga, angiyisebenzisi imithi ngaphandle kokuthi-ke nginey'nyanga ezingikhandela amagobongo. Mina ngiyisangoma, angiyona inyanga, angiyena umuntu wamakhambi. No, ngiyabonga. Alright. Ngiyabonga kakhulu because nami nginazo ey'ncane nje ey'the ezingeke sikwazi uyixoxa iphaneli. Okay, kulungile mkhulu. Siyathokoza. Nkosi gogo. Mabusi, kunjani? Ngiyaphila unjani gogozi? Ngiyaphila mfowethu. Awuthi ngibingelele nangu u-Dr. Jacobs. Kunjani, Dr. Jacobs? I'm always happy to have you on my life because you don't have time. I imagine, but it's nice to have you. Mabusi, uthini yini lo msindo obangayo manje? Ma? Uthini? Oh, okay gogo, mina ngicela ukubuza. Hey, angicale kuphi le ndaba. Okay. Mina ngiyingane okungukuthi umama uma kangithola wangitholela khabo mamakhe, la khulela khona umamakhe. And then banobaba bazange bashada. Ubaba washona kusese early, ngisesemncane nginabo 1 or 2 years mabasho. And then ngazocelwa abakhabo babo ukuthi ubaba makashona washiya izwi khana abatshela naye ukuthi unengane kuphi kuphi. Ucela bayithathe bayikhulise. Yo le phone le gogo iyacima ngiyaxolisa nayithi temperature watch ishut down. Woo! Ayolwa namhlanje. Hayi cha. Doc Mimshak says, I dreamt indumba yam igcwele abantwana. Okay. Amabhadodo anamhlanje. Hayi ngeke. Namhlanje sikwelinye izwe namhlanje sikoma breakdown. I see myself in the dumpster of broken down cars. Ngathi manje kuney'moto la, a scrap yard. That's what I want to say. I find myself scrap yardini kahle kahle. Siguma scrap yard njenganamhlanje. And sithi sisamukela imoto enye efile ezolahlwa la, kufika enye futhi ezolahlwa. Angazi kuthiwani makunjena bafowethu. Yini le esiza nayo namhlanje? Okay. Drama addiction to drama. This is what I wrote about in one of his Tunya chapter. It says, if you have lived in loud religion for years, calm can feel like emptiness. Your nervous system has been trained to feed on intensity. This is why people leave one chaotic church and run into another, leave prophecy addiction and enter conspiracy addiction, leave deliverance theater and enter witchcraft obsession. Because it's one of the major problems that we have, where people
are not able to center in themselves, find the truth from within themselves, meditate, reflect, and think about the essence of their life, and also take their own power, accountability, power in their own hands. This thing of subcontracting decisions, subcontracting accountability, subcontracting responsibility, subcontracting inner truth, inner power, leyo nto leyo is the thing that edala nje namhlanje ukuthi I dreamt this. Do you know what it means? No, you know what it means. This and this happens to me when I speak to people. I become, short-tempered, and I become this and that. Do you know why I do that? No, you know why you're doing that. How would I know what to do? This thing of subcontracting responsibility over your own choices, your own decisions, the contracts you make, the agreements you make, what you dream of at night, what you eat, and what you drink in the course of the day, what you know and what you don't know, the action you take, the action you don't take. You know why you're not doing those things. You're not going to come to a priest who's going to tell you why. You're not going to go to a sangoma who's going to tell you why. You're not going to go to a man in a prison. Oh, a man in a prison. How can a man in a prison tell you to use this medicine and use that medicine? Why is he in prison if he knows medicine? But wait. So this drama addiction to drama, this is what I say about it in the book Isithunywa. I say, if you have lived in loud religion for years, calm can feel like emptiness. When it's just calm, when it's just you walking in the woods, when it's just you standing by the ocean side listening to the waves, when it's just you lying on your bed or couch or sitting outside on your veranda, that feels like empty. Your nervous system has been trained to feed on intensity. This is why people leave one chaotic church and run into another. They leave prophecy addiction. Yayibona leya prophecy addiction. Ungangihlolela gogo, can you look into my things? Will so and so come back to me? Will I pass my exams tomorrow? That whole thing. Leave prophecy addiction and enter conspiracy addiction. Funukuzwa manje inganekwane of things that are, out there, that are truth or not truth, but you just need to keep hooked in. Tandindaba ezinjeya. They leave deliverance theater, deliverance theater, and enter witchcraft obsession. Umtshela umuntu ukuthi no, inkinga yakho khona umkhulu wakini ongahlanjululiwe, nawe isibongo sakho njani, umtshele nje izinto ezingama-customs, clean custom things that needed to be done. Athi yena ya kodwa gogo ikhona naleyo ukuthi khona umuntu umakhelwane njani, noma khona u-anti ohamba wayothwasa wabuya sebuya sengathi uthwele ngasekhaya. It's always some other thing. It's always in the church. There was a prophet who told me that this and that and the other thing, or there is umdeni okulumayo about this person who is doing witchcraft in the house. There's some kind of theater, drama. So they leave deliverance theater and enter witchcraft obsession. They did not leave the stimulant. They changed the flavor. When you are used to being afraid, fear feels like awareness. When you are used to being urgent, urgency feels like responsibility. So everything is urgent. Everything must happen today because I have a job coming up next week, or because there's an interview, because I've
And is there a cleansing, Coco, that I can do? Because I have an interview next week or tomorrow even. Some people tell me tomorrow, but an interview and they want to cleanse so they can do better at the interview. That urgency, Leo urgency, yamanyala kahle kahle. When you are used to being exhausted, exhaustion feels like devotion. Ikuthi ngoba nje ukhathele, this means you've worked so hard that this means that you are devoted to life, or you're devoted to work, or you're devoted to amadlozi, or you're devoted to your husband or wife. Or when you're used to being managed feels like love, right? When something else outside of yourself is taking care of you, like this idea, ukuthi sikhulegiseni, can you pray for me? My grandmother prays for me. My mother prays for me. There's always someone who's got my back, and so on and so forth. Where is your responsibility for your own? So when calm arrives, you may not trust it. You may look for a reason to be afraid. You may create problems so you can feel alive. You may pick fights. You may start scanning people. You may start reading meanings into dreams. This is still the crack, running on fumes. You're just running on fumes. It's not the actual fuel. It's just fumes. And you don't know who generates the fumes. You're just running on those fumes, though. A believer is returning to Istunywa, learns to recognize calm as legitimate spiritual state, not laziness, not but rootedness, not sleeping but stability, not backsliding but it's clean access. The crack cannot survive in a person who cannot tolerate calm, because calm gives you time, and time lets you test receipts. So receipts are important. Work after the crack. Many African Christians were taught to treat work as either worldly or a stage for spiritual warfare. The workplace is full of demons, witches, jealous colleagues, curses. So you cannot simply learn skills. You must fight spirits. Cannot negotiate salaries. You must bind demons. Cannot manage conflict. You must attend deliverance. When you return to Istunywa, work becomes less mystical and more honest. You can see when you need prayer and when you need competence, when you need perception, protection, and when you need boundaries, when you need faith and when you need rest. So indaba nje iningi namhlanje iyangifundisa, iyangitshela ukuthi there are so many people abaphephukayo. Niyaphephuka nje abanye benu, and niphephuka nje kodwa you have an awareness ukuthi uyaphephuka, or ukuthi you are not in the place where you need to be. And ukuphephuka komuntu, uphephuka maqede sekufika i-weekend, sekuyaphuzwa ke, sekwenziwa whatever the normal weekend thing, sephephukela eshibhini or uphephukela etavern or eclub or whatever the case might be, seniphephukela lapho. Masuqedile ukuphephukela lapho, you are now coming back to finding this person to create the drama all over again for you. Or you go to a priest or a sangoma or someone to say, please check into my life because you can't just catch yourself, looking at your life. You have to actually look at your life. And everybody who's got it together has got it together because they took responsibility for it and for themselves. Unomtandazo is in the house. How did I get to ukuthetha ke manje? Ukuthetha nini? When did that come? Laugh, cry, angihleki, but I feel like your no-nonsense guys are out to play tonight. Yabona nje ngidlala abantu namhlanje. Ivan Belcher, Thokoza Makhosi ninjani?
Umntungwa says foreigners must leave bayeka ukuza nezinkinga kuphela. SA and not a dump site. Ngiyabuka nje, yazi. It's like just because I'm here, the idea or the reason that people feel like I'm here, kufuneka umuntu athi nje gulugudu. And ugulugudu wakhe, it's gulugudu, and then it's like, oh, I just, I'm not sure even sure what it is you're talking about, but I'm just here, I'm just passing by. Hey, yo, yeah, what's Sissy? Puti? Sanbona Charity. Ngiyabona. Ngiyakutshela. Yeah. Seriously, people looking for validation from others. And as a result of this, what it's going to be, and this is you that are dictating these terms for me, is that the lives are only going to be available to people with subscriptions. Ngoba angikwazi ukuvele ngibe nalezi mbuzane nje that come and go, and they really don't even know where they are on the planet Earth. So it's going to be a much more disciplined environment. So if you're not a subscriber, you're not going to have access to the lives. Okay. Sanbo. Hello. Yebo. Okay. Ngiyavusela gogo. Yebo ninjani? Siyaphila mntu omdala njani? Sikhona siyaphila. Gogo mani bengicela ukubuda la. Kule nhlanzeko le iya yokuhlambulula abantwana abaphuphuma gogo. Yeah. Yeah, manje engifuna ukukwazi la ukuthi uma labo bantwana bawu5 angithi for instance bawu5 kufanele omunye nomunye umenzele amaqanda akhe ayi18 ngamunye lawo maqanda yini uwahlanganisa ndawonye asithi about 18 by 5 noma uyahlukanisa ngawo18. Okay. Ungabakhulumela eqoqweni lakhe, umuntu umkhulumele kulelo qoqo lakhe. Kodwa uma ngabe usuwahlanganisela ukuthi usuyageza, usungawuhlanganisa ke bonke o18 abawu5 ndawonye ebhakedeni, wenza uhlanganise okuzokwenza ukuthi manje ugeze ngento eyodwa, uyabona, esihlanganisile ungabe ugeza kawu5. Ngiyakuzwa gogo, ngiyakuzwa. And lokho amakhandlela ke ngishisa wona lawa ayi2 yellow 2 upload for bonke noma kusho ukuthi kuyoba nje i22. Yeah, kuyoba i22. Uma usuwahlanganise wonke lo5 wakhipha inkomishi yabo emsamo, sebendawonye njalo kuleyo nkomishi, wakhipha lengxenye ngayo, usugeza ngengxenye ke yonke. Then mosubenzela amakhandlela ke usungabamisela ke amakhandlela 2 times 5 ukuthi uthi azoba u10 blue, azoba u10 futhi yellow, bese uyabamisela ke kanye. Yeah. Ngiyabonga gogo, hayi ngiyayizwa man, ngiyayizwa salukwazi, ngiyabonga kakhulu gogo. Bese kuyinkomishi eyodwa le ozoyibeka emsamo ehlaza, bese kuba amakhandlela ke abo ngamunye kodwa wakhanyise ndawonye emsamo wodwa. Okay gogo, angithi angidla akuphumi lengxenye yokudla, angithi angidli lapha. Ngiyabonga gogo, ngiyabonga. Ngiyathokozela mkhulu, ngiyajabula
uma ngithola obaba belungisa iy'nkinga lezi ey'njengalezi zabantwana, ngoba imvamisa abesilisa abayitholi indlela yokuthi bazi ngabo laba bantwana kwesinye isikhathi. Manje ngiye ngikhuthaze ukuthi nje noma ngabe uyabazi utsheliwe ngabo kodwa uhambe uyenze leyo nto. Ngiyajabula uma ngithola umkhulu ozokwenza lokho. Ngiyabonga gogo, ngiyabonga kakhulu gogo. Thokoza. Siyasithokoza. Umnyovu loyo. Umnyovu Yes. gogo. Ya, umnyovu loya. Uzwa nanokukhuluma komuntu o-serious ukuthi ukhuluma into ezwakala endlebeni yakho. Yebo, ninjani ubani lo? Penny? Unmute yourself, Penny, and say something. Say testing 1 2 1 2. Vuli mic. Yes. Hello. Yebo, hello. Okay. Siyaphila njani? Nathi siyaphila. Uthokoza makhosi. Hayi-ke nizwile-ke ukuthi nabantwana bafuneke bagezwe bangani. Akhona-ke ama-rituals lapha ku-YouTube. Go there and do that. Sizoqeda-ke uma ngabe kungekho abakhulumayo nababuzayo ngoba nami angihlelanga sihloko sokuthi sikhulume namhlanje. Engingakusho ukuthi ilokhuzana iy'ncwadi ziyaphela sekumele I'm doing my second order manje to yes, my second order. No, ofuna ukubuza ngamaphupho bafowethu, akhona amaphupho achazwayo lapha ku-YouTube. Cela nenze njalo ngoba ayichitha isikhathi indaba yamaphupho. Yebo, ninjani? Khuluma mkhulu, ungavula i-mic. Ungawuvula u-mic. Yeah, uhambile. Umuntu owabanjani Divine? Do you help umuntu owaguwiswa emakhosini? Angazi ukuthi uthini mawusho njalo. Chazani ngizwe ukuthi nithini, angizwa. Amaphupho ngiyaxolisa aseyangicasula. Angazi ukuthi kwenziwa yini lokho, mhlawumbe idlozi. Asafuni. Thokoza Divine, kunjani? Ngiyaphila. Bengibuza ukuthi uyamsiza yini umuntu oguqisiwe okanye ongaphuthukanga. Uyenze konke entwasweni kodwa wangaphuthula. Uyabanceda yini baphuthule? Ya, iyona nto ongazuthi nje sengadalelwa yona kulezi insuku. Oh, okay. Ngoba Uyabona ukulungisa nokuphesha la abantu abaxove khona bathatha umuntu namadlozi akhe nabakubo bababhedisa izinto noma babathwalisa noma yabona nje babavala. Sekuyona mpilo yami nje ukulungisa izinto ey'njalo bese ziyaqondiswa-ke bese kwenziwa-ke. Ukukhuphula abantu edlozini siyakwenza, nanokuthi uma ufuneka uphothule amagobongo athile angaphothulwanga bese kuphothulwa-ke wenzelwe ukuvuma uma ungavumanga, yonke leyo nto. Sekwaba nje ngoba vele ogobela ngisho ngabe badala kangakanani, kukhona nje la umuntu avele ashode khona angaqedeli into yengane bese kuba isicefe sami-ke leso-ke.
isicefe ngempela ngoba mina kwasekusele u-2 weeks ngiphothule sengiqede konke. Ithongo langivusa lathi angihambe akulungile la. Ngangizele isithunywa ukuzolungisa isithunywa. Babethe ngiye for 7 days. uMakhosi-ke wangifaka kuwukuthi nami-ke ngumuntu wesingisi bengingazazi izinto lezi zesintu ngalandela nje okushiwoyo but ngagcina ngenze konke ngavuma ngenza nje konke ngumuntu oqede yonke into 2 weeks before ngiphothula kumele ngiphakamise umkhonto ukuthi sizohlaba ngawo inkomo yami enkundleni bathi nje ngingawuphakamisi kwamkhonto loyo ugobela mayefika ngavele ngathi imali ilahlekile yokuthenga iy'nkukhu zokuphakamisa umkhonto ngiqamba nje amanga naye-ke wasibhaya because wayebhaya zonke izinto lezi wasibhaya lesi engisishoyo wagcina ehambile ngangihlala ngedwa vele mina la esigodlweni ehlala kwenye indawo so ngalelo langa-ke lelo ngavuswa ebusuku nje impela kwathiwa angike ngithinte umyeni wami akhulume nomunye umuntu angibonele umyeni wami ngempela wenze njalo-ke wahamba wayongibonela esangibonela kanjalo lo muntu angibonela kuye wathi udinga ukukhuluma nami uma ekhuluma nami wangitshela ukuthi ugula ini nani manje and abantu abadala bakho bayaduba bafuna ukuhamba and uma bekushiya uyafa uzobulawa yilento ekuphethe ngangiphethwe isibhobo ne-epigastric pain ilanje phakathi kwelo yini kambe bathi icabango la icabangweni yayingibulala futhi ngase ngiluze yonke ne-weight so babekhathele ukuhlala laphaya kuwukuthi vele ngangiyibona ezinye iy'bonakaliso but ngoba angazi uma ngifaka usiphahluka yini ngangivele ngiyisho into engiyiboniswa abantu abadala beyibonise mina kodwa ngigijime mina ngiyoyisho ugobela so ngangibhayiziseka ngaleyo ndlela ngagcine sengihleli-ke unyaka wonke lapho but 2 weeks before ngizohamba before ngizophothula nje yonke into ngiyobeka enkundleni bathi abantu abadala bayifuna inkundla yalogobela abayiceli bacela ukuthi ngihambe or else bayangishiya bafika nje impela ngiqala futhi ukubona into enjeya since ngafika ephehlweni bafika impela nje bathi sizoma la bakhomba egeyithini bathi sizokulinda la ma ungaphumi uzosala lapho uzofela lapho ngavuka-ke ngo-4 ekuseni nje ibhasi lalaziwa yimi ngibuyela ekhaya Manje washiya bani lapha ekhaya awukhishwanga ugobela angikhishwanga mina ugobela ngahamba ngoba abantu abadala bathi angihambe ngahamba nje kanjalo so into engishode ngayo inkundla nje kuphela engingenayo yini manje inkundla shoba-ke anginashoba futhi ungaba neshoba kanjani phela ngoba yonke into yakho ikwagobela ngendlela ekwenzeka ngayo abantu abadala bangiqoqisa kwasani ngaqoqa yonke into yami bakhuluma nami ukuthi angihambe ngiyokhuluma emsamo ngisho ukuthi-ke abahambe nami ngavele ngavuka nje ngayokhuluma ngathi-ke engafika nabo abahambe nami ngabe ngihamba kanjalo so, izinto vele-ke since ngabuya ayikakahlangani mina ngumuntu okade sebenza nje ngi-right bengiphethe iklinikhi bengineklinikhi yami akukho nje kwamsebenzi nje awuveli ngisho ngithi ngiya-aplya akekho nje unongiphendulayo kwangebona abantu bakini labo makhosi awuwe nkulunkulu wami Jesu yo kwangebona abantu bakini labo hayi angazi mina kwangebona abantu bakini labo kanti imkhubi nje emhlabeni kwakungebona abantu bakini labo kwakungabantu ongesibo ngisho abantu kwakuyizizwe ezazibanga nabantu bakini wena inzalo yelanga makhosi winzalo yelanga ekwakufanele wena lesikhathi wena uphume esiswini sikama wakho usuphuma nesikhali sokunqoba izimpi zesizwe sakini njengoba bethi lana ama-chosen one
Makhosi. wena hey bakwethu bakwazi uphuma bakulandele ukuphuma ungakaphumi ngisho ukuphuma babekwazi bakwazi Makhosi. ukuphuma lesikhathi wena usukhishelwa lapha kulowo muzi loyo kulogobela loyo kwase kufike zona lezi zizwe zizokukhipha straight ungabisaqeda Makhosi. ngizokutshela mina ukuthi ena uzokwazi kanjani lento engiyikhulumayo iyiqiniso na yezwa yini Yep. laphana lesikhathi zonke iy'wenguwengu lezi zenzeka kukhona isimo khona into abayenza kumyeni ushilo vele wathi bathe kumyeni akahambe eye kubani uyabona nje kuthinte kumyeni kwathinte kumyeni ngesikhathi bemkhipha umyeni bethi akahambe eyolalela leyo nto wayilalela kulowo muntu kodwa kahle kahle kunemali umyeni wakho owaye eyikhiphile noma kunenkinga yemali ethile eyaphuma kumyeni ngendlela ethile angazi noma walahlekelwa imali noma kwenzekani ngemali khona nemoto khona lapho phakathi kunezinto ey'kanjalo ezabe seziyisiphithiphithi zokuthi makubhede lolu hambo usulahamba ukuthi usuyolungisa manje-ke okokugcina iy'nkinga ukuze unqobe manje le mpe endala ephakathi kwabakini nalaba bezizwe Makhosi. wawusukhishwa ukubona kahle kahle vele okay kahle kahle kuyachazeka ukuthi wena kahle kahle uyinzalo yenkanyamba yamanzi Makhosi. uma kunjalo yes vele kunezitha zayo lolo zalo lwenkanyamba fine kodwa vele futhi lolu zalo lwelanga lolu lwabantu-ke abamnyama bakini kunempi futhi phakathi kwabo nalaba bezizwe lezi zizwe ongathi wena zingwenya kodwa abantu kodwa lemhwarahwara yengwenya yabona ama-reptilians isimo sakho nje wena ubanga izizwe zize zibe ntathu zikubanga ilaba benkanyamba abelanga bakini ngqo laba benkanyamba abadala bakini bese kuthi lezi zizwe-ke ubangwa phakathi kahle kahle kozalo abantu abawu-2 lolu olusha ilolu belanga lolu oludala inkanyamba bese kuthi labo phakathi nendawo isizwe leso esiyisitha vele esizweni sakini Iqiniso manje kuyiqiniso ngoba yabo le mali inkomo yagobela kwathatha I think 2 months ukuthi iphume ingahlangani ithi sihlangene kube khona isiphithiphithi kwaba nje nesiphithiphithi ekakhulukazi emalini and ngangincedwa umyeni wami vele kwaba nje isiphithiphithi hayi kwakushunqa iy'ntuli laphana ngendlela engibuka ngayo bengafuni isitalo ngoba ukuphumelela kwakho laphana ngisho ukudla impande leyo uyiqede uzovuma idlozi kwaba nje umshikashika nje kwakungafuni kakhulu hayi kwakungafuneki ukuthi leyo nto igcine ize yenzekile uyabona and-ke manje ya okay yo impande wagcina ngayo laphana ungakathathwa kanjalo-ke kwakungeka yani ngangiqeda ukuvuma ngithi ngase ngidla ngase ngiqedele imindeni nomndawo kambe beyibizwana yabo mina sengikhohlwe nokukhohlwa izinto ebezenzeka laphaya kodwa ngase ngidla ukhambo olulodwa libizwa ngani ikhambo olukhulu na angisakhumbula ukuthi wasuwukhambo olukhulu kukuphi nezwe la wawudla khona impande kuse-Eastern Cape angizazi iy'ndlela zako-Eastern Cape ukuthi zihamba kanjani kodwa angeke ukuthi ungadla ukhambo olulodwa bese kuthiwa hamba angithi ngafika ngadla lawa amathathu ngaphinde ngathi ngaphothula lawo ngabuyela futhi kwamathathu sengilungisela ukulo sengigqoke ezinye
mhlophe manje sengicopha umcako ngaqeda ngalungisela ukuyovuma idlozi ngalivuma-ke idlozi. Into futhi eyenzeke engazathi yabhekisa eceleni yile yokuthi idlozi angilivumanga ekhaya, ngalivuma kwaGobela. Uvuma kanjani? Ulivuma kanjani idlozi lakwaGobela phela ngoba kusho ukuthi wena idlozi lakho lakwaSibiya wena ekubeni wena kahle kahle ungwakamkhize uzohamba uye kuGobela uvuma idlozi lakwaMkhize uzosebenzela kwaMkhize yini wena? Inkinga yami ileyo and indlela ekwenzeka ngayo bakhosi lesikhathi sekumele ngivume idlozi umsebenzi wakhona awuzange wenzeke njengowabanye because wonke umuntu kade mina ngafika ngiyithwasa unumber 20 or ubani esebathwasisile abanye bephothula bonke bavuma lapha iy'mpondo zey'mbuzi zabo zigcwele lapha kurawundi kaGobela nje yonke into ayenzeki kahle. Iy'mpondo zami azange azayichome laphaya, azange kwenzeke ngendlela ayefuna ngayo yena, azange aze akwazi ukuyichoma. Washiya kanjalo iy'mpondo ngahamba nazo. Isigebengu akayazi into ayenzayo. Akekho Isigebengu. uthwasa ovuma idlozi emzini kwaGobela. Emzini wabantu. Kwenziwa especially sokuthi must ukuthi ubuyele kukini. Wena Makhosi. njengoba wavele uganile wena idlozi lakho uzobuyela kini. Ngoba phela wena usushadile sekumele manje liyongena emzini la ushade khona. Uvume Wayefuna nokuthi ubaba wakwami eze laphaya azohlanganisa amadlozi lapha kwakhe. Efuna ukushadisa amadlozi lapha kwakhe. Lo Gobela phela uzoqoqa imsamo yayo yonke lemizi lena uzoyihlanganisa emsamo wakhe. Kunjalo and mina yonke lento ngiyibone sengiphumile. So ungabona ukuthi mhlambe it was a blessing in disguise ukuthi ngikhishwe ngale ndlela engikhishwe ngayo, but ke ngisele nokuthi idlozi ngiliphakamisile kodwa angiliqedelele into yalo. Ngisele manje ngiyoqeda omunye unyaka manje. Ya hayi ukuthi lokhu nje kuphela kufuneka yabona impi le ebivele ikhona ilempi bekufanele ilokhu inqotshwe kuqala ukuze ma udla amagobongo noma usungena ekudleni okuthile kungabi bikho izimpi ezivukayo phakathi kokudla kwakho. Makhosi. Kungabi bikho impi evuka phakathi kokudla kwakho futhi imoya esuke noma idlozi elisuke kuyilona ozalwa nalo ke lesangoma ozalwa naso kumele lesangoma phela kuqale kwenziwe indaba yokuganiswa imoya yabona nje kufuneka kuganiswe imoya iganiswe kumyeni umyeni uma ekhipha ke manje ekhaya ekhipha sekuyisa koGobela usekhipha kanye nale moya ayiganisile kuwe lesikhathi ushada okumele ushadiswe imoya ishadiswe kumyeni then bese ukhishwa kuyaGobela ulapho futhi temporary ukuthi nje ube seduze ukuthi akwenzele yonke into yakho mayeqeda lapho wena uma usuphothula igobongo ledlozi usuhamba uyakini emzini la osufike khona ke uvuma idlozi la osekufanele utholeke insiza kusebenza awukwazi ukusebenza ungalivumile idlozi ngoba i-oath oyithathayo iyona-ke eyenza ukuthi-ke bese uthatha umsebenzi uvuma umsebenzi walo muntu yingakho ukuthi uthola ishoba ilelo-ke ikhambe bengangilidla bese ngikhohliwe ikhamba ledlozi ngase ngilidle lesikhathi sengizohamba. Yes, angithi lokuphothula-ke ukuphothula-ke ongaphothulwanga lelo gobongo and then ukuvuma kumele kukhishwe nje yonke into yakho kuloya muzi loya. Ngiyobuyelelwa ubani kuloya muntu? Funeka ukhishwe nje izinto zakho zihlanjululwe ziqaqwe laphana utshelwe nje ukuthi sekuhanjwa usuqedile manje izandla zami umnqambo wami wokuqala nowesibili usele laphaya. Hayi into yokuboshwa nje leya nto leya. Inyongo yami yokuvuma azange izido khunja azange nginikeze yona ngazi ukuthi yashonaphi kwathiwa ilahlekile kanjani. Inkomo yonke njalo leyo.
yokuvuma nje yasala lapho. Yo, Hayi, yabona kuhlangahlangene. izophuma le ncwadi yami intwaso kahle kahle kushuthi ngizodutshulwa nje ngife ngoba nje yonke lento eyenziwa abantu le mikhuba le manse Ngabona ividiyo yakho ukhuluma nomunye umkhulu, umkhulu echaza ukuthi angeke umuntu akalivumi idlozi. Ngisasephakathi-ke lapho ngiyibona ngiphakathi, angazi ukuthi ngangiyitholephi ifoni, ngathatha ifoni ngafunda, ngabuka ividiyo ngathi hayibo, kwenzakalani? Ngiqeda ukubuya ukuyovuma mina, nakhu ugogo nene ekhuluma ngale ndaba. Umkhulu lo, umkhulu othobekile nje loya wayichaza njengoba into ngathi yo, ngenze iphutha. ukhulugumela. Uyabona nje mina kufanele ngixhumanise straight nomkhulu Gumede. Yo, Umkhulu Gumede umakhelwane wami nginaye since mina ngithwasa nje navele ngo-98 ngithwasa mina kulezi zangoma eziphakathi kwezangoma lokhu waba nje ngazi zothi yini kimi. Uyena okufanele akuqondise impela-ke lapho akusize akuqondise akuhlaziyele kahle wena xhumana nomkhulu Gumede nje angizokubamba wena uzokwenzela bese yonke ungixhumanisa nayo Makhosi, angeke. Yo, nginey'ngane mina zabafana eziwu-5, ngidinga ukuphila, ngiphilise ley'ngane zami zabafana abawu-5, basasebancane bonke. Nkosi yami. Ngiyayidinga, Ayi, anginalo nje lethambo elithi angigive up. Nginalento ethi-ke ngizoze nguluthole usizo. futhi uzoluthola usulutholile nje khululeka usulutholile ukuthi nje kufuneke umuntu eyihlole ngawo wonke amehlo engayihloli ngokuyixoxa nje kuphela eyihlole ngamehlo angale ngoba kukhona imimoya engathi-ke ayifuni kahle kahle ukuthi uphumelele ngaleyana usebenze ngoba you're slaying dragons left, right and center mase uphume ngempela. Kanjalo phela Inamba yami okhokho bami uzoyithola. laba engihamba nabo ababili nje bavimbeka kanje ngayo le ndlela. Akusinto eqalayo ukwenzeka. Kanti ayiqali. Ayiqali ukwenzeka. Ake Yenzeka nje kimi ama-generation asebalekile. yebo, ake ngizwe kulabo abakhulumayo. Yebo, nithini? usuqedile ukhuluma nosisi. Hhayi sekulungile bhuti, ungaqhubeka. Makhosi, ngiyabonga kakhulu ukunginika ithuba, ngizokubamba eceleni. No, ungaqali wehle phela. Makhosi. Thokoza. Ya mfethu. Ya, unjani gogo? Ngikhona. Uyazi ngangifisa kanjani ukukhuluma nawe gogo. Yebo. Ya, nginenkinga lapha gogo. Ngumuntu gogo obonayo gogo umuntu onesibonakaliso gogo. Manje gogo ngidinga umuntu ongakwazi ukuthi angikhuphule gogo. Kuze isibonakaliso sami sikhuphuke kahle sibe namandla a-right a-strong gogo. Ngoba ngiyibona gogo ezinye izinto gogo uma zenzeka empilweni yami gogo. Manje ngifuna umuntu ozongikhuphula gogo. Ya, kusho ukuthi uzothola iy'nombolo zami laphana ku-TikTok kwi-profile bese ungithinta-ke bese senza indaba yokuhlola ukuze ngiboneke ukuthi ngikhuphula ini, ngikhuphulela kuphi, kanjalo kanjalo. Manje gogo ke gogo manje gogo asenze kanjena ke gogo. Kanjani gogo ungibizele gogo lana inamba yakho gogo ngibhale khona lana gogo. Ngoba idatha gogo lincane nginalo. 072 Man 072 487 487 1499 1499
9 manje gogo 0072 48 Yeah. 71 449 Yeah. utholela ngaziphi iy'khathi gogo? Ku-WhatsApp ungcono ukhulume ku-WhatsApp ngakho ngaleyo ndlela ungakhuluma noma yinini kodwa uma ungifonela angitholakali noma yinini so kungcono ukhulume ku-WhatsApp uzosizakala lapho. Oh, futhi okuningi nawe sokhuluma ku-WhatsApp. Yebo, Okay, thokoza gogo. makhosi. Thokoza gogo. Thokoza njani? Ngiyaphila. Gogo, nginenkinga nedi angeke ngize ngicale emuva kakhulu umuntu nje ngilobala nje le 3 days le recently. Isho ukuthi ngiphuphile langa lokucala. Amaphupho ngeke ngikwazi amaphupho njenganamhlanje kusabalele kakhulu izinto. Amaphupho angikhoni Cha gogo, ukwadila nawo. asindaba yamaphupho nedi ngoba ngifuna ukuthi uzwisise. So mangiphupha langa lokucala ngiphupha ngathi ngisemanzini. And then ilanga lesi-2 ngiphupha ngathi ngisesikolweni kodwa esikolweni ngathi ngiyenziswa i-interview kanti vele mina ngenze i-education so ngiyasitshela ukuthi hhayi kusho ukuthi maybe khona la kuvuleka khona. And then izolo ngiphupha gogo ngikwemunye umuzi but angikwazi kahle but ngokuwubona ngiyawubona. So ngihleli emasofeni mangihleli kunento ethi ngiphume ngiyaphuma ngiyegedeni la kulo muzi ngifike ngiyaphahla la kuleli gede bekunabantwana abayi2 bebamela ngaphandle kwaleli gede. So ngangena kuleli khaya nangibuyela kulo muzi kube nelidlodi lelingivukelile lapha ephupheni nemandla. And ngiloku ngiyazibamba ngifuna livuke so ligcine livuka ngemandla ngivuka nalivuka ngiyavuka nami la endlini and ngivuka manje sengiyamemeza ngisibambe emkhathini. I don't understand ukuthi le space le bengikuso kusho ukuthini gogo. Angazi noma mina engezwanga kahle ukuthi lento asiyona ngamaphupho kodwa ungixoxela amaphupho njengamanje ungibuza ukuthi kusho ukuthini angazi Ndaba noma ngalendlela gogo kule space bengikuso ekseni mangivuka and ngivuka la endlini ngiyamemeta. angisazi phela ngithi space mina azange ukhulume ngespace ukuthi ubusespacini besikanjani. Bengivukile kodwa mara angidiboni mina kumnyama so ngiva nje angazi lamasani bengwezwa ukuthi yini. Manje mina ngikusiza kanjani lapho? So gogo angi-understand ukuthi kusho ukuthi nenkinga or kutofuna ukuthi ngiye emuntwini or kuyofuneka ngiyente njani. Hayi bafowethu ake nibambeni ngisacela ukuthatha iminithi ngiyele endlini encane mhlampe mase ngibuya mhlampe ngizobe ngikwelinye izwe ngoba lokhu niqalile namhlanje nje niyanginyusa niyangehlisa niyangenyusa niyangehlisa. Nali iphupho gogo, hhayi akusilona iphupho. Hhayi ngaphupha ukuthi nokuthi hayi kodwa ngikuphuphanga futhi kwangelona iphupho ngase ngibhekile.
ngangithi mhlampe ena kungazi ngibona ini endlini mangisa ekuseni manje sekumnyama ngisekho endlini sengisemnyameni la emnyameni engikhona ngazi noma kusephusheni noma ngivukile noma ngibhekile kanti futhi iphupho angazi noma bekuyiphupho noma bengelona iphupho kanti futhi ngilele kanti angazi noma ngilele noma ngibhekile hayibo kahleni nina hayi kahleni ngisathatha ikhefu ngoba ngathi ngizohlanya hayi hayi namhlanje ngisemgedeni Sanibonani. Niyaphila ane? Yebo mfethu. Phela kunjani? Hhayi asibonge shosho. Nimenzani ugogo nimehlisa nimenyusa? Hayibo. Akadlala uhlala ugogo. Ngoba nidlala ngogogo nje nimbhekisa le namuhla ayikhona. Abantu cha. Nami ngididekile la ukuthi kanti lesalukazi sabantu nisenzani ngoba uyasho ugogo ukuthi akachaza amaphupho mara nangu umfo manje usekachaza iphupho lento athena akusiphupho kodwa iphupho mina ngilalele nje ukuthi iphupho lento ayichaza hey manje njengoba ugogo ethi akachaza amaphupho wawugcizelela wena ukulibela ukukhuluma ngephupho lakho. No, ngicabanga ukuthi mhlambe mfethu mawungaba serious yabona if ngalendo lengiyibuta ngiyayi-understand bengeke ngingene la ngitodlala la ngilidatha la Nathi azidlali mfo. Mina ngikhuluma ngayo lento lengikhuluma ngayo cabanga ukuthi thena gogo maybe mhlambe utoyichaza ngalenye indlela yabo. Oh yeah. Maybe mawufuna kuhleka wena ungavala imic uhleke wedwa. Weshosho phela kuyenzeka ukuthi-ke when you are in a dream you are in a spiritual realm. That time you woke up you were still in the spiritual realm but kwasho ukuthi uyayibona wena. So angazi ugogo ukuthi-ke inkinga ukuthi uchazile ukuthi akachaza amaphupho. That's the main problem. Okay. Ngiyacabanga uyazi mfo shosho ngicabanga ukuthi mhlambe uma ungathola isikhathi mhlambe uyihlole lento ngoba ngiyabona iyakukhathaza wena mfo. Mhlambe bayibheke nje emoyeni lento yakho ngoba ibuya ngathi into evele iyenzeke in real life. Yeah, something has been repeating itself gogo. Yeah, ngicabanga ukuthi kuyoba kuhle ukuthi mhlambe uzinike isikhathi uhambe uyihlola. Nanoma ungayihlola kuyo ugogo ngoba online uyabona. Mhlawumbe angasayichaza kahle le nkinga onayo ngoba i-clear ukuthi iyakukhathaza lento mfo. Yeah. Mhlambe Ya mayilokhu iphinda shosho hayi mfana kithi ifuna usukume. Ifuna usukume impela ifuna usukume impela. Ngoba there is a meaning ayikwazi ukuyiphinda engana meaning. yeah ngiyanizwa bafethu. Kube bekuyinyongo hayi ngase understand ayiphinda ifika kayi-1 ihambele manje ayakuyona inyongo le.
khona okuzayo mfowethu. enza ithuba shosho uzame uyihlola wena mfowethu. I-serious le nto and iyakukhathaza wakithi. Ya kusho ukuthi ngizothatha yona inamba yagogo la ngoba mina ngisemuntu ukuthi ngiyakhona ukuthi ngihambe ngemuntwini ngiyokhansaltha yabona. So at least khona la life is sometimes now. Yeah, kuyoba malula vele la kugogo. Make Divine wathula uthini umoya wakho make? Hayi uShosha akasuke une-ID ke kade into eyenzakalayo, uyayazi ukuthi-ke like ucabanga ukuthi uyayazi ukuthi yini, so that's why imkhathaza kangaka. Mhlawumbe ucabanga ukuthi uyathwetshulwa or into enjalo, ungacabangi kakhulu. Wena ihlolele uye kumuntu owaziyo ukuthi-ke ozomcela futhi nakhona uma ukuthi ugogo uzokwazi ukukusiza, khululeka ukuthi akwazi ukukunceda, ungene-ke kugogo. Ukhona unazo iy'namba lapha kubhayo yakhe. Yeah. Awumembule awumembule kancane make Divine, mhlawumbe angaba neklunyana ukuthi WhatsApp-eni. Angeke yo alikwenzi lo. Kathi yena akayeke ukucabanga kakhulu shem. Gogo alipheli ikhefi. Hawu yedwa. Ngoba make Divine akafuni ukuzivulela indlela, uyabaleka. Ngididekela nami ngidingela usizo. Ngidingela usizo nje kwamina. Udinga usizo kanjani umuntu osiza abantu egogo? Ngidinga usizo, inyanga phela yinyanga. Wow. Akekho umlaphi oyilaphayo. Awufaka ibhobholo ngapha kakhumalo kwenzakalani? Uma ungeza eklinikhi ngafaka ezesilungu. Wow. Manje izesilungu mos ngeke zibike into eyenzeka ngapha edladleni. Inkinga leyo-ke shem. Uthini baba uMnyovu? Wathula nje, wathula mfowethu. Yeah. Okay. Sanibona sengibuyile. Hayi. Namhlanje ziyaduma, ngazi zidumaphi kodwa zona ziduma ebusuku or emini, ziduma emaphusheni noma ekuvukeni komuntu noma kwenzekani asazi. Bese ngibingelelile gogo, shoda wena uyaphila salukwazi. Ngikhona ninjani? Usibona nje ukuhlwa nokushona kwelanga elishona nendaba zakho. Haleluya. Alishone ngoba vele lifuneke lishone. Namhlanje inyanga yala inyanga engihlezi khona i-orange, red, blood red. Mina ngingakayibona Inyanga pha.
Uthini mkhulu? Ukuvusela nje gogo. Makukhona okuvelayo sesiyawuzwa kubantu abadala. Yebo. Hayi Yeah. siyavuselela nathi siyaphila. Yebo sikhona. Nyovu, uthi nawe awazi namhlanje kwenzakalani ulalele kodwa udidekile. Vula i-mic yakho Mnyovu mawukhuluma. Yebo gogo, hayi nami ngilalele, ngithulile nje ngilalele gogo la. Ya. Kusho ukuthi mhlambe ushosho iyamhlupha kakhulu lento gogo, akazi ukuthi mhlambe angalekeleleka kanjani. Kushintsha i-reality yakhe, ama-dimensions akhe ashintshe ebhekile. Yeah, ama-realities lakhe uphuma ephusheni kodwa akaphumile usakhona lapho. Yeah. Uthakazi ukuthi ukayabili lapho umuntu uma kwenzeka kanjalo usalele kodwa usebhekile. Kodwa manje akuvukeki usakhona lapho kulobo mnyama bokulala. And uma kwenzeka lokho kusho ukuthi vele lokhu isithunzi sakho sisuke sathwetshuliwe. Ikhani uqala ukubona ukuthi kahle kahle uma ungekho usuke ukuphi, uma usukhona kunjani la umi khona. Manje lokho-ke kufana nokuthi uphaphame into ebiyenzeka kuwena iyaqhubeka kodwa akuselona iphupho, usuyibuka wena usubhekile. Manje lokho-ke kusho ukuthi vele ubuwena buthathiwe ubuwena nje buthathiwe. Ukuthi usuke ethwetshulwe ngaleso sikhathi. Ya, usuke eyibona ngaleso sikhathi, mhlawumbe eqala ukubona ngaleso sikhathi ukuthi kahle kahle uthwetshuliwe. Uyayibuka la athwetshulwe khona ukuthi uthwetshulwe kuphi nendawo. Okusho ukuthi babili abantu abaphila kuye kahle kahle. Ilo okuyena obonayo impela bese kuba ilo ophila kuye. Yena usebona lo muntu ophila kuye ukuthi uphila impiloni. Kusho ukuthi une-twins kahle kahle. Twins. Twin leli. Yena usebona i-twin ukuthi i-twin lisebenzani lenzani. Uma sekuhlukana i-twin sekuhlukaniswa lo okuyena odlozi lakhe ke kufanele lona eliyilona iqiniso libe selibona ukuthi oh kahle kahle lo bhuti lona lo bhuti lona kanti kusho ukuthi wenza nje mina kodwa ngisuke ngingekho ngingaboni. It is a kind of astral projection, divine feminine. But it's more than astral projection because it's no longer that he is in the astral plane. He is in now the three-dimensional plane, but looking at the umfanekiso lo, ukuthi lo mfanekiso wona uphila nhloboni, kusho ukuthi kubanjwa umfanekiso ubamba oqotsheni. Lokho-ke akwenzeki kunombani
lokho kwenzeka uma sekuvuka amakhehla ngempela sekuvuka abayiqiniso kuwe usuthuka manje usubona hawu kanti umthakathi vele ula kimi hayi wayishaya khokho. Ulalela ushosho uyakuzwa gogo. ngiyamcinga nami ukuthi uphi kanti Ngiyakuzwa gogo. Manje gogo angazi ngakhona ukuthi mhlambe ngithathe inamba yakho and then sikhulume mhlambe private kusasa. uthe konje uvele ku-education angithi ya wasuthi la kwenzekani ku-education ephusheni leli-ke okuyiphupho ongeyiliphupho okusebusuku okusemini Laphana kusho ukuthi ngiseklasini kodwa lapha eklasini ngathi ngiyi-student mara kube ngathi bayenzisa lo hlelo eceleni kwami interview kodwa lo hlelo eceleni kwami uyaphuma uyahamba lo munye uyangiphusha ukuthi hey phela le interview yakho le ungifaka mina ngihleli ngathi ngiyisithunzi loya usukuma esitulweni isitulo sinekhala mara le ngihleli kuso mina sinakhala makangiphusha ngifaka kule situlo that's when ngihlangana lapha kunale situlo like ngathi I don't know ukuthi ngizoyi-explaina njani so yeah you were witnessing ukuthi wena kunesithunzi sakho in fact in the first reading bengifunda isithunywa or was it yesterday but you are looking at the reality of you have an evil twin that walks with you and lo evil twin wakho ukwenza ube ngazi ukuthi wena you are a student when in fact wena you are a teacher. And in all situations ukwenza ukuthi wena ube uyinkosi kodwa wena ube uyisebenzi futhi la ekhaya. So ngamanye amazwi umuntu ophusha wena phambili wenze umsebenzi wakhe yena efike yena esezothatha amamaki ukuthi uphasile kuleyo interview uphila impilo yakho okufanele ngabe iphilo wena kodwa yena ukwenza sengathi wena umuntu ofuna umsebenzi kanti wena lona u-inspector la u-examiner la. So impilo yakho uma unalowo muntu onjalo impilo yakho iba impilo ukuthi usebenza into engayi phambili usebenza sengathi manje akuwena ofanele uhole le mali wena uyasebenza bese kuhola yena lo sithunzi lo lesi sithunzi esihlezi eduze kwakho yena is the slave driver yabona and drives you to do all the things but at the end of the day it's for his benefit. Manje angazi gogo ukuthi ngakhona kanjani ukuthi kodwa mara ngicabanga ukuthi masingakhuluma private singahamba sifike maybe sesibe nesicazululo lesi. Yes singakwenza lokho and i-ritually sengizovele nje ngichaze ngintshela ukuthi i-consultation is 500 rands. Kuleyo consultation ayikho igaranti yokuthi uzothola i-treatment kule angeke vele uthole i-treatment kuleyo consultation. I-treatment is going to be a process ezothatha isikhathi mhlambe it's between 7 and 12,000 if une treatment one treatment at a time I issue a PDF of instructions, it's $950. All those expenses,
just get the books. Just thola incwadi yokuqala nje engiyirecommendayo iya ngokuthi wena unenkinga emi kanjani. But zonke lezi ncwadi lezi zizothinta amabhawoti asemandulo okuvele kungamabhawoti azokhulula izinto lezi wena olocalizer zona ozilocalizayo manje as a individual. So ngiye ngithi ke manje kungcono ukuthi uthathe at least one of the books uyisebenze uyifunde ubheke ama master rituals kwi-appendix yencwadi uwenze lama rituals and then to do a consultation la usuzobe ususefa nje usukuskena nje ukuthi kumi kanjani, because if ungakaze vele wenze inhlanzeko nokuqaqa izinto eziningi empilweni nje yakho le mpilo le yamanje from birth until now then incwadi iyodwa izothatha ikubeke emandulo la uzokushintsha amabhawodi akudala and then yonke into will ripple forward ukuzoba shintsha-ke manje i-present state, present day situation. Noma ngabe yiphi futhi ikhandwe kanjalo incwadi nencwadi zontathu ukuthi kune-explanation phambili, kunemfundiso phambili. Then in the middle section yencwadi kunama-case, ama-stories and cases ukuze ubone uchazeleke kangcono. Then in the last segment yencwadi sekuyizinhlanzeko, sekungama-workbook kind of insebenza manje-ke engemuva. So ama-treatments ami uma usuza kimi manje personally usuzofuna ukuthi ngikucathulise in a treatment kind of situation. Number one, it takes weeks, months. Number two, inkomo yedlozi ingagcina ikuhlula kanti konke vele uzobe ukutholela with less time, with less angazi noma ngichaza into ezwakalayo yini bakwethu. Ngathi ngiyakuzwa gogo nedi angikubambi la ukuthi le bhuku like I need to buy it. Yilona Yes. elinomhlahlandlela bhuti. So where do I Yeah, get the book? ilona la esengibeke ngoba mina kahle kahle nje uma ngichaza kahle lento ngokuthi ngangiyenzelani yonke lezi ncwadi lezi. Kungoba ngibona ukuthi ziningi, millions upon millions of stories that are speaking the same. We are all, because last dabuka khona yenziwa kithi sonke okuningi kwenziwa kithi sonke esiyisizwe esithile. So izinto ebengilokhu ngizilapha patient by patient by patient for the last 3 decades angeke ngikwazi ukuthi ngibaqede abantu ngibalungisele ngisho ngabe bangeza kimi bonke mina expert ngibalungisa. A lifetime is not enough ukulungisa lezo zinto, so ngayiqoqa zonke so that this book, one book, is a self-help book, the first of its kind anywhere in the Black community. Mangithi Black community ngikhuluma worldwide, African, Black, diaspora, whatever you want to call it. Ama-conditions onke ngiwaqoqele ndawonye because umsukela wayo nokudabuka kwayo inkinga, it's in humanity, it's I crack the code. So lana ngikhipha ama-codes so that umuntu nomuntu uma yenze lezi inhlanzeko ukhululeka yonke lento le, but without ukuthi kuze kusebenze inyama yami namehlo ami nendlebe zami listening to one story after another. Ngibe ngazi kahle ukuthi the one story is same with the next story, is same with the next story, because umsuka we story is the same. It's just that manje different people awaken different times. Umuntu ma awaken manje is going to see
whatever part of the story that they are awakened to. Njengoba namhlanje you were awakened to the evil twin. Ungekwazi ukulichaza ukuthi what is it, right? So instead of dealing with one case and the next one case and the next one case, ngifake yonke into ezosiza umuntu onalezi inkinga. I'm leaving the responsibility kunina ukuthi wena manje ozosazi isitori sakho nokuthi uboneni ekuseni nayizolo, and look at the book and go to whatever part of the book and say this is what it is. Ngisusa kahle kahle lento yokuthi kufuneka uye sangomeni, sekuyinayo incwadi manje sangoma sayo yonke into sawo wonke umuntu. So ngisusa futhi nalento ukuthi you need a minister or a priest or a pastor or a prophet and all of these things, because prophet, our prophet, Nazangoma and whoever, unless you are dedicated for decades to the research, the excavations, you will never really know what is in this book, because it's only known to me and a few. Ngenxa yokuthi mina bengifuna bengicinga empilweni yami nempilo yeyiguli zami, bengihlupheka ngifuna ukuthola ukuthi yini le ebambe wonke umuntu ngalendlela ukuthi there's a wall, there's just a wall, you can't go past that wall. Uhambe ugubha idalwa uyihlambulula ayipheli lento le. Stories are continuing, my stories are continuing. Sengibahlambulule bonke abantu bakithi, anybody that you can think of in the lineage, sengibatholile ukuthi obani kwakwenze njani, babe yini, kwakubehlushwa yini, njani, and I'm going back from Earth ancestors to more galactic ancestors, and then I find ukuthi okay, they all went through the same scenario, Okbopheka no Kiyeka, because kahle there was this thing, and this thing I can only communicate it in efficiently in the book. Ngoba ngayichaza kule live, nakusasa ngizobe ngichaza kwenye live, omunye akayizwa ngizolo, omunye ngizobe ngichaza futhi ngoba nayo unestory sakhe esisha, but it's actually the same story manifesting in different ways in different people, because akaysusanga from the source of it. So incwadi allows you to go to the source and to forget about the small stories that are a penyega as you go, as you wake up, as as whatever happens. It's actually your memory system, your DNA system coming to tell you ukuthi kunesimo sokutshalwa kwedlozi elingesilona idlozi lendabuko yakho, idlozi lezizwe, ama-reptilians. So leli dlozi, until when you exercise it, you expel it, uyalinqamula, that it's always going to be you're living in duality. Uphila impilo yakho ngapha kuyiyona efanele, ngapha kuphila isithunzi sakho ngenye indlela futhi senze okunye naso okuphambanayo. Uyangena ephehlweni kufika izizwe lapha ehlangweni zizokutshela ukuthi phuma lapho wena sambe, ayifuni wenze lento le. And izangoma abantu abathwasayo, abantu abanomoya, abantu abanobizo, ama-chosen ones, they are living, these two nations are battling to stop them from activating, to stop them from ukuvuka. Ngizosho njalo-ke bese ngiyishiya kanjalo. Kambe uTheko kutholakala kanjani? I-profile picture, i-profile yami ine number, ungangi-DM, usebenzise i-WhatsApp number njalo. Sizoyenza njalo Makhosi. Okay. Makhosi. Kusho ukuthi ukuthenga kwakho lencwadi kuyokuphoqelela ukuthi uzimisele futhi ungavilaphi, ngoba kuyofanele ufunde ujule futhi uyifunde futhi uyizwisise. Kuyoba kuhle vele ngoba makukhona izinto
ongazwisisi uma uyifunda wena ukhona gogo call away iWhatsApp ikhona uyabuza lapho ukuthi gogo ukhona la ngifunda khona engingazwisisi bese uyachaza-ke ngiyacabanga ukuthi kuyoba semntwini gogo ukuyimisela kwakhe ukuthi ngempela uyafuna ukufunda yena. Yes. Kunjalo ngempela ngoba futhi manje ngizama ukuphuma nokuthi siphume kule culture yokuthi you are subcontracting always kunomunye umuntu eceleni okufanele ukuthi udlulise imiyalezo yakho namaphupho akho kuyena, is either umfundisi or isangoma or whoever. And labo bantu they're becoming less and less manje ngoba iqiniso alisekho kubantu noma umuntu engakwazi ukwenza into akasho, whereas incwadi iyafana nokuthi manje usuphelezelwa isangoma, kodwa isangoma esiqotho, isangoma esidlulile kulento, isangoma futhi esiwaziyo lo msebenzi ne-research esesiyenzile, kulula ukuthi manje kuyimbeleko kahle kahle nje. Njalo gogo. Ubani ongenayo ongakakhulumi? Thokozani gogo. Thokoza nangodela kunjani? Siyaphila gogo. Siyaphila, niyaphila nami? Yebo sikhona. Ngiyabonga. Ngizoba short gogo, ngisemsebenzini. Kodwa bengifuna ukubika nje ukuthi ngilandile incwadi namhlanje. And the more ngikulalela la kuma live, the more ngiphelelwa yi-patience ukuthi ngize ngivule ngithole ulwazi olukhona ngaphakathi ukuthi ngizosizeka mina ngisizeke nangefamily yami ney'ngane zami. Yes. So yeah, bengifuna ukudlulisa nje leyo myalezo loyo ukuthi ngiyabonga kakhulu ngiyitholile incwadi. I just can't wait to indulge, and ngicela ukukhuthaza nabanye abafethu abakhona lana ukuthi get yourself incwadi ukuthi sizokhona ukusizakala. Izinto eziningi zikhona ukuthi just that siswele ulwazi, and I do believe ukuthi ngokuthi sifunde le ncwadi lena izinto eziningi impendulo sizozithola kuthina. That is really what I was trying to do, is to empower you to have the knowledge, because once you have the knowledge and understanding and you can set yourself to resonate wherever you resonate, ngeke uhlulwe ukuthi mase kufika leyo nkinga nake encane ke sifuna ukuthi uhambe kumfundisi kumprofeti, usuzokwazi ukuthi uhlaziye wena ukuthi now that I know this, logic says that this is how I can solve this problem. And sune remedy yamaqanda usuqedile. True gogo. And I wanted to say as well ukuthi ikhona engike ngayenza, I think it was 56, I'm just not too sure ngenamba. Ngayenza, and namhlanje ngithole iletha ye-promotion emsebenzini. So ngiyafuna ukuthi nje kuyaqaqeka. Impilo yami has been on stagnation. Uthola ukuthi mhlambe I do go kuma interviews, I would get positive feedback, kodwa kube khona nje something ezobamba ngigcine ngingayitholanga. But since ngiyenzile the ritual yamaqanda sekuyabonakala kuyaqaqeka kancane, and I do believe ukuthi kuningi okuzayo okuhle, and nami I will be able to help abangakhona ukuzisiza. Congratulations. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga gogo. Sengizomamela ke ngoba ngishilo ukuthi ngisemsebenzini ngizokwehla ngizoqhubeka ngimamele. Thokoza makhosi. Thokozani gogo. Yes, ubani ovalile manje ongakalo Khuzi? Ovalile laphana ubani konje? Ushosho. Are you still there, Shosho? Ovula imic ke. No, akezwa noma sehambile. Mhlambe sekalele. Oh, ulalela? Mhlambe sekalele gogo.
Oh, ngingathi uselele ya. Hayi-ke injalo-ke Mnyovu. Konje yakho incwadi yipho oyilokhu zile isithunywa? Thunywa gogo ya kusasa ngizo-oda ezimbili gogo. Okay. Ya ngothatha Sasa ezimbili. Ya khona i-dispatch ehambayo kusasa. So ya ngathi kodwa akunankinga nakusasa uma ngabe uyi-order kusasa ikhona ilokhuzana i-dispatch ezophuma emini, so it doesn't matter ngaleso okay sikhathi. gogo. Ya Ya, abengayifaka nemali manje gogo akunankinga mhlambe vele iphume ngale dispatch yokuqala. ya izophuma nge-dispatch yokuqala-ke. Uhambisa ngani konje, ngo-PEP noma ngo-Postnet? Ngophep gogo ngophep. Okay, ya zikhona ezizoya kwa-PEP kusasa, so sengizozi-eda lapho-ke. Okay gogo. Yes. Le onayo yokuqala Ayikakafiki gogo ngisayilinde ngamehla abovu. yes, and zinkulu lezi ncwadi manje ngeke vele ukufanele yabona ngeke uyijahe ukuthi ena uyiqede, kodwa once ifikile mnganami hayi uyazizwa nawe nje ukuthi no angeke ngithintwe yilutho manje ngeke ngisadlala abantu, because it's such a strong it's a final. Once the crack opens angeke saphinde udlala abantu. Yeah. Kade dlalwa abantu gogo kade. Siguga nje sidlalwa abantu and ayikho nje into ecacayo nelungayo. Nix. And ngaleso sikhathi ukhumbula imali yaphuma. Awuyimali. Uphuma amathemba. Uyabona amandla akho nemicabango yakho uthi uyenzile into ayenzekanga, uyabona nje undendende wokuhlupheka. Ngempela gogo, ngempela. Hayi ngiyabonga bangani. Angibonge nje ngicele nokuthi ke siqhubeke sibukele lawa ama-live aku-YouTube ngoba alokhuzana kakhulu. Khona nje imibuzo eminingi ney'mpendulo zakhona ezikwazi ukuthi nawe zikubeke emqondweni, ngoba amanye ama-opinions nemibono yabantu uma bekhuluma laphaya iyakwazi ukuthi nawe noma ngingasakhulumi mina, abanye nje abantu nendlela abahandlisha ngayo izinto zabo ney'mpilo zabo, uyakwazi ukuthi uvuleleke ukuthi lezi y'nkinga akuzona ezami ngedwa, kukhona nabanye abakanjani. So ama-lives ayasiza ukuthi uma unesikhathi ukubuyela ulalele abanye abantu nenhlupheko zabo. And then of course ama-video ayasiza uma ungakazi wenze ngoba kukhona lokhu ukuthi nje uqaqeke izinto kancane ungafiki uzohlola kanti uzodibana nezinto ongakazi uyinyakazise bese kuba ngathi umthwalo mkhulu kakhulu. So ibuqala ongena kula ma-video aka-YouTube ney'nhlanzeko zakhona nizenze then uzohlola uma sekuthe ukushaya umoya nezinto sey'qaqekile, usuzophenyeleka nje ukuthi ngabe kuselephi kanjani, yabona. Ngibonga kakhulu Mnyovu. Yes, ngiyabonga Mnyovu, awusivalele sihambe-ke manje. Ngiyabonga gogo. Ngivale la. Yes, sivalele i-live noma ngokukhuleka nokuthokoza ngaleyo ndlela ongasivalela ngayo. Okay. Siyabonga Mveli Nqangi, siyabonga uNkulunkulu menzi wako konke. Sibonge ithuba usinikeze lona namhlanje ukuzohlanganyela futhi naye ugogo Nene ngezifundiso zakhe ezijulile eziqaqa amafindo. Siyacela nje kuwe uNkulunkulu ophilayo ukuthi usigcinele yena, usiphilisele yena. Nako konke ukuzifundiso zakhe zihlale zakhe kithi, zisikhulise, zisihlakaniphise. Siyacela bese uyabusisa amandla asezulwini noma amandla asemkhathini manje kuzibe phakade. Amen.
Amen. Amen. Thokoza makhosi. Siyabonga kakhulu mkhulu. Niphile sobonana kusasa nangakusasa nangakusasa. Thank you, Gogo. Good night. Good night, Gogo. Right, Gogo.